I hope this is the last time for me to see you with my eyes. Come on. Awuzukhumbula lokho. Why acting ngathi ngikukhumbule lama goodies? Usho? How much is it? Let's see. Mamela, this is 12,000 rands. Then this. Now, get off my car. Uhamba ugcwalisa nje indaba zomuzi wethu kuyo yonke le ndawo le. Hayibo. Yini inkinga yakho Mantuli? Angikaze mina ngize ngihambe ngikhuluma ngifunana nawe. Bekufanele phela ngimfonela uSqueeze ngithi udade wenu after all. Kahle kahle wena mfazi uyadelela wena. Indawo yonke lesisazi ngendaba zomuzi wami. Wena ngomlomo wakho omkhulu lo. Ngiyakutshela wena. Ngiyaxolisa yena bengaqondile ukuthi. Hello, Timba. I'm so glad you've come back for counseling, Nana. You still have a bright future ahead of you. HIV is not a death sentence. You know that. Please forgive me. I was confused by the result. I didn't know what to do. I even ended up running away from home. My parents. You ran away from home. Anginawa maningi sithanda amazokubonga akwanele ukubonga kwami amazokubonga anginawa maningi sithanda amazokubonga I just heard you in a new mint. How is she? News flash. She's there. I mean, she's just there. Yo, Unjani clean. How is the cleanness? Oh, Chumi. You love things, my friend. Well, but anyway, look, she's So far, so good. So far, so good, Jama. She's not disappointing. She's a nice girl. Hardworking, bonding with the child. She's just a lovely lady. She's very respectful. Really? No, Sitle Naye, oh my goodness, you should see her when she's with Usis. Akazange phone yena all the time. Wow. I'm actually pleased with that. Wow, Chumi. Anyway, I just heard she's using Muti. My friend, I was waiting for you to ask me that. Tell me. Mapule, I went mad. I just lost it the moment I saw that champ. Lady, I lost it. I lost myself. I lost it. Immediately, I wanted to fire her. Okay. I'm telling you, God, you know him. Is with a soft heart. He actually made me to, allow him to stay. Then after that, I realized, which, you know what? Besides that, she's a nice girl. She's good, and I'm actually warming up to her being around the house. Wow. Well, as long as it doesn't affect the baby, so what can you say? But you know what? When it comes to my daughter, I don't play. Usihle, my only child. I don't play. I do not play. Wow. Look, she doesn't seem like she's someone who can actually harm my child. Yeah. I'm gonna choice, love. I work so hard. I don't have time. I don't have time with Umduana. So her being in the house is an advantage for me. Wow, that's great. As long as I'm good. Yeah. Listen to me. My friend, I'm so sorry. I actually love you and leave you. I need to rush. Hi. For the coffee. Time to eat now. You know what? It's a Friday today. Sis, we are humble for the weekend. So I have to go and play with Usihle before I retire. I'm so tired. It's been a very long day for me. Oh, I've got news for you, Chumi. For the news, I will give you 5 minutes. Okay. I love... What is it? My husband is getting up anytime soon. I'm telling you. Angzama, what did you My say? husband is being released. You know what? I'm speechless. What? I'm so happy for you.
Thank you, Tommy. Oh, I'm so happy. Coming home. I think next month or so, but I don't know the exact date. But I will tell you. You don't worry. Say. I mean, it's been a while since he was away. It's been time, girl. I'm very emotional. I'm so happy. I'm so happy for you. You know what? He's very lucky, actually. Yes. He found a very faithful wife in this belt. You find a wife waiting for you for all those years. I just want to prepare something good, something nice. I just want a vibey thing. Like when he comes back to a warm, nice house. Do you know what I think? Focus on revamping yourself. Leave the party for me. We'll welcome him nicely. And by the way, Virginia phela kaphuzi coffee akadli ne-yogurt. So how have you been surviving? I care for you, my friend. Toys, Tommy. Do you know what? Actually, it's actually good and better. As with men, I'm telling you, I know you know what we are going through. The thing of satisfying a man at your own expense. Sometimes our phone, you just want to rest and sleep. Got away because he's there next to you. You want it. Now you're talking. You have to sacrifice yourself. Submission. Eva. I'm telling you, Chami. You know what? It's okay. Look, I'm happy. Let me go. Thank you. Thank you very much for a nice visit. Please, just open the door for me. Let me rush. Awonga. Yebo. Ngathi kuwe mawufika la ekhaya ngathi khululeka la ekhaya. Ugcwala ibhafu. Uma ngabe kukhona into ofuna ukuyibuka e-TV, ungathatha i-remote, ubheke into oyifunayo, ngisho naku-SABC. Zikhona izinto ezichazayo. Okay, baba, ngiyabonga. Mangabe ufuna ama-movies nawo ama-DVD la ekhaya, uvele uthathe ama-DVD ufake, uyibukele nje, uhlale nje ukhululeke endlini. Hayi baba, mina ngizithandela i-Rhythm City nje. Hayi ama-DVD awusawami. Ama-soap awami nje. Ngizofuna i-soap sibukele sonke. Ama-soap, uthanda i-Rhythm City. Yebo baba. Thina phela siyawazi lento yama-soap lezi zibadala yabo. Kodwa singabuka songa ayikho inkinga. Mawuthi umdala unangaki kanti? You don't even look that old. Usho kanjalo? Yebo baba. Hawu mina sengimdala kakhulu, wena ucabanga ukuthi nginangaki? Uma ngikubheka baba ngathi una 40 so. Usho kanjalo? Serious. Usho ngibuya ngimncane? Yebo baba, you don't even look that old. Okay, awungitsheleke kanti uma ngabe umuntu ena 55 usemncane. What? Yeah. You don't even look 55. Hawu madoda. Usho ukuthi uma ngabe umuntu akayesisho uma ngabe umuntu ena 55 usemncane? Hayi baba, sase fresh wena. Hawu madoda. Hayi kulungile. Yazi, hayi singayibuka sonke nje. Yeah. Good evening, Baba. Kunjani? Okay, how's been a day? Hayi great, yes. Oh, beautiful. Sabona. Okay, umntwana selele. Yebo mama. How? Mshana njani my love? Are you okay? Huh? Ubukuphi izolo? Nginabangani bami nje mina. Ngikubuza ukuthi ubukuphi izolo, angizange ngize ngikubuza ukuthi ubona bani. Hayi.
Uyaqala manje. I'm starting to show me some disrespect. Since when umfaka under cross-examination? As if I'm in court. Eh? Kuthiwa wena ubuse strip club izolo. Ngoba Ubusy. Ubukana nabafazi abasantuzayo. Exposing their bodies. Baba kaSem, uyokhula nini? Awunawo amahloni? Uyokhula nini? Kunini usembarrass usiphoxe? Awunamahloni kodwa? hayi. Angiyazi lento mina. Ngubani yena lo hamba spread amarumors kanjalo? Akona amarumors. Yini? Kufona i-health official la. What? Yeah. Ifunana nawe. Yini? Ihamba ifunana nawe. Thiwa wena ubonakala e-strip club eGoli. Kungenzeka ukuthi ugudlane nomuntu ophethe lesi sifo ekuthiwa i-coronavirus. Into esingayazi nanokuthi yini. Uyasicabangela kodwa baba. Hayi. Jehova. Yazi lento mina. Hayi ngaze ngahlupheka. I eat today. Smasasa. What do you mean? Sorry, I'm not in the mood today. The water test is on. Things will be fine, man. When? Tell me when. Look. This is what we all have today. We're eating veggies. Only. Baby, this will start longer. You have to trust me, okay? Wow. Should I remind you how much you promised me that you're gonna take care of me? I'll take care of you. I'll do anything for you. Look at us. Zamiyana switirhwana We la. are rabbit. Ku ri at least swi hlanganisa na mali ya ku sungula electrical project. When? We don't have no grocery. We don't have salt. No sugar, Limba. Rosemary, I told you, man, things will be fine, okay? When? How many times have you been giving me hopes? Everything's gonna be fine. How many times? Tell me how many times? So is this what you're gonna eat? How? Baba. Baba. Yes, mama. Baba. Adulele ngiyacabanga ukuthi usulambile. Nje sengiphekile vele. So ngaya kokuphakela noma uzoqala ngokugeza. Hawu. Mentuli. Sesishade iminyaka u15 yonke le. Namanje ungitshela ukuthi awusazi, awazi wena ukuthi angidli ngingagezile. Hawu baba. Kodwa sikhona isidingo sokuthi sihleze silwa ngaso sonke isikhathi baba. Kanti inkonzo yasekamareni yona ingena nini baba? Awu, yazini, ngiyaxolisa nkosikazi yami, yazi awusondele lapha sitofuza sami, baby. Yazi ngiyakuthanda ngithi? Ngiyakuthanda nami baba. Awuthi-ke ngiyogeza, sengizobona ukuthi ngidle yabo. Okay, all right. Ngiyeza manje. How are we gonna rent? Good. Bona na stock right enough now. Man, stock, that's a good start, okay? This. Not even rent money. Eyokudla yona ke? Babe, no speak. Sihlulwa roof. Eyokudla. Baby, you have to trust me. I'm doing my best. This is a joke. Eh? This is the only thing you have. There's a message in your phone, Rose. Oh. Kahle u vulavula na mani vele kwala fonini? No one. No one. No one. There's no one. Ku kahle kahle swi ri munhu loko a nga zangi a roba bank na. Kumbe a khoma lutho. So ndzi tshama kha ni ti ask ta ra swifumo musaneri. Iyo nje loyicabangayo. Robbie Bank. A lot. How many times I've been telling you there are so many ways to make money? How many times? Can we talk about this lady who is
looking after my mom. Yeah? She went to university, but I'm paying her. Do I ever go to university? And you here telling me about lotto, robbery. Can you just think on how to make money? Is that possible? Fine. There's nothing fine here. It's fine. All right, I understand. All right? I am looking after my mom, my sick mom. I am looking after my 2 kids. You just can't even look after me. Just me alone. What a joke. What? You got. I'm doing my best. And Rose, if I can say about this is your best. No, I just need to think. You need to think. Just need to think. This is not enough, ne? Keep it in your mind. This is not enough. But thanks. Okay. Now that you want to think, let me give you time. Okay. I hope you have something afterwards. Baba, yabona ngempela lo mhlaba awuyagoqa. Imhlolo. uMaNtuli uthi uMastanda ngenzeka ukuthi usetheleleke ngegciwane lecorona. Le kuma strip club. Strip club. Mastanda. Hey. Hey. Imhlola. Hayi, yabona umngane wami. Hayi, uyazenza izinto. Yazi iqale kwaba umfundisi uMuhali. Nevideo yakhe naye le yokungcola. Manje sekuyilokho. Hayi ngiqinisekile impela abafowethu hayi. Yabo lo mhlaba lo awusemaphethelweni buka. Yangimangaza le ndoda. Hayi. Hayi ngempela abafowethu. Ilandele abantu besifazana. Bestrip club. Hayi kodwa ngimthembe kangaka. uMastanda uthi angenza into efana nale. Hayi ungabomthembu umuntu. Hayi ungehlize isithunzi. Solo phela le. Hayi. Ngike ngakhuluma naye izolo. Akazange nje ayithi fu le ndaba. Uvele nje wakhuluma nje ngezinye izinto ukuthi angibekele ukuthi hayi kunendaba enje. Lutho. Ukulindeleni vele wena? Ubezokutshela kanjani into eyihlazo kanje? Ihlazo phela le. Hayi kodwa sethembeke nokho ukuthi hayi. Yabona Nkosi. Akakatheleleki. Ithi ngimfonele uzongitshela kahle. Hayi baba. Uzothi utshelwa ngubani? Wemfowethu ngicela nje mawuthola lo mlayezo ungifonele. Kukhona nje indaba ephuthumayo edinga mina nawe. Ngicela nje ungifonele mawuthola lo mlayezo. Ngiyabonga. Nawe uyahlupha yazi. Why vele ungalindi ngempela uzutshele uye? Nkosikazi angikwazi nje ukuthi ngihlale ngibuke indoda ihlambalaza amanye amadoda. Hayibo emphakathini ayikho nje indoda engaphuma endlini iye ku strip club nje. Uyabona lapho. Ufazi endlini nabantwana iye ku strip club. Hayi ngivumelana nawe. Lihlazo leli. Lihlazo. No, ngizomela nje ngiyodibana naye. Angikwazi nje ukuthi ngimiyeke nje. Hawu. Uyabona uyawudinga kumthandazo unomzana lo ukuthi athandazelwe. Abe kwizandla kuphume leli demon lela nalo. Hayibo baba. Li demon phela leli. Hayibo. Kuyo yonke indawo ama strip club baba. Ubengeka sashayisana noma nethaveli kuno. Strip club abantu benqono. Shi umfazi endlini. Angiyakholwa ukuthi sengizoshada ke mngani. Hayibo asakashada samphopozile. Angeke ngivele ngigijime ngishade nomuntu nje kalula. Mngani siyashada samla. These days umazi uqala ngivele ngishade. Angiyazidlalela take your time. Kumele ukuthi umazi before nizoshada yabo. Yeah. Kodwa uzongibonisa nini kanti isithombe sakhe? Hawu ithi ngikubhekele kuningi. Yes my love. Hello baby. Hello baby. Unjani love? Ungaphinde. Ngiyaphila. Kade ngingenomthimba umngane wami lana yazi.
Oh, maybe umhlobo olungileyo soloko uthetha ngaye ngalo lonke ixesha. Yeah, shem. Yeah, yena uright umnganami. Kodwa usangene ke kulezi insuku phela usanda kuthola indaba ezibuhlungu kuthiwa unengculaza cabanga. Uphambanelwa ikhanda straight. Ngiyamthanda yena kodwa nje hayi yagula ke manje. Intoni? HIV? Cabangani? Yazi indaba ezilusizi noko ke ezo. Kona. Kubuhlungu shem. Kodwa ke inhle into yoba kuba usengumhlobo wakhe. Abanye abantu bayababaleka abahlobo babo once bave nje into yoba kuthiwa umuntu unesifo sengculaza. Aya, ngikanjalo impela kodwa nje shem, yabona into engiyibonayo mina la emhlabeni kunzima. Kumele ukuthi nje ube nezitifiketi zaka health eziwu2. Yabo, esinye kube ese-HIV, esinye kube ese-coronavirus. Otherwise uzofa ungathandazanga. Tshela. Yeah, ndizama ukuthi noko wena baby, you're such a good girlfriend. Yes. Okay, thank you, Bala. Okay, ngizophinde ndikufonele phaa exesheni. I'm fine, thank you. I hope you are staying away from people's homes. I hope you're staying indoors and self-isolating like the COVID measures. It's very important that you do so. Yes. Otherwise, if you flaunt this COVID-19 measures, I'm going to be forced to actually have your whole family quarantined. You know that, right? Good. That's very good. Okay, call us tomorrow after 10 o'clock and then we'll get you results. Okay. All right. Thank you. Okay. Bye. Kodwa ngizamela ngifuna ngale number ayingeni baba. Yabona ulapho usuwenze kahle. Yabona le number ngizoyinikeza bomthetho. Uzokwazi ukuthi balandele umkhondo wakhe. Uzotholakala. Siyabonga mntanami nasi. Ngikhaya mina. Eliphi ikhaya? Yeah. 2 weeks down the line ukhathele. Ungehlulile. Okay, hayi kayikho inkinga ngicela imali yami yerent 2 weeks. Ngingakukhalculateela. U400 ngelanga. Akuhlala mahala phela la. Ukwenza njani? Uyazi ukuthi anginayo imali angithi angisebenzi. Alright ntombi yami. Uhlale phansi lapha. Hayibo, bonakala engasini ngicela ukufunda ukuthi nathatha njengomfundisi. Wayezwakala ngana ujabulanga nje mama. Bona. Ugazini nguye kumele akukhokelele libandla. From that chartered muhalekayo. Umfundisi umuhale sabayitshale semali. Yebo. Ngesombe nje ezimbala. Ayifaka ku WhatsApp. Yazi baba ukuthi lezi ayithombe zazingalibhali. Kodwa lokho akusho ukuthi akufanele simnikezele umuntu. Vele ngithi mina ugazini nguye olungele ukuthatha leli bandla alise phambili. Finish and clear. Hawu baba.